Sheka amantombazane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Makube khona ubulawo Hey. oluzosayinwa ngupresident. Hallelujah. Uba zonke izibhedlela zeJibuti ezizala abantwana abangamakhwenkwe. Umntwana oyinkwenkwe makaphuluka nomamakhe. Nomama ozala umntwana oyinkwenkwe makaphuluka nomntwana wakhe. Hey. Kodwa ngobulumko obunzulileyo bukaThixo wathi uThixo egobe omama abazwayo Amen. abangababelekisi baseyiphutha. Hallelujah. Elithi iBhayibhile omnye kwakuthiwa nguShifra omnye kuthiwa nguPuwa. Ngcwele. Aba bazalwane lithi iBhayibhile babeboyika uThixo. Bemhlonipha uFaro. Hallelujah. Besoyika uThixo. Yes. Ngoba kwezi sinabantu aboyika abanye abantu bahlonipha uThixo. Benza izinto ezingafanele ukuthi zenziwe entandweni kaThixo, benza izinto ezingeyontando kaThixo. Endaweni kaThixo benza izinto ezingaphilo ngendaweni kaThixo. Ngoba besoyika abantu behlonipha uThixo. Kodwa namhlanje ndifuna ukuxelela okoyikwa nguThixo, abantu bahlonishwe ngoba uThixo nguThixo oyikekayo. Hallelujah. Oh my God. Umntu areyishwa ngubrother wakhe amgome ngegala athi mhla wayithetha ndiyoze ndikubulale. Already sekubulele, woyika ntoni? Hallelujah. Oh my God. Hey. Uhleli kanjani ureyishiwe ungezoyihlambulula enkonzweni? uThixo abuyise ubuvirgin bakho, akhuphe amadimoni okuhlukumeza. Oh my God. Ngoba ma ureyishiwe noba uhamba phi unophawu lerape. Hey. Oh yini nabawo. Ma ukhule ngokuhlukumezeka noba uhamba phi unophawu. Usanda lwabhala lo mhlukumezeni emsebenzini, mhlukumezeni esikolweni, mhlukumezeni kwicommunity, mhlukumezeni. Hallelujah. Sihlambulule. Oh Jesus. Oh Oh. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. uThixo ungokoyikwa. Hallelujah. uThixo ethi iBhayibhile abamama babelekise bafika kwintombi zamaHebhere Hallelujah. endlini kaSirayeli. Amen. Afike khona umama kaMoses Ngcwele. naye wazikhulula. Oh my God. Waphuma umntwana wakhe ayinkwenkwe. Oh Jesus. Bathi abamama ngeke sithobele uFaro, Yes. sizothobela uThixo. Yes. Mama, sikunika umntwana wakho, Hallelujah. sibonele ubuzomgcina kanjani, Oh my God. kodwa thina ngeke simbulale. Hallelujah. Ngcwele. Haleluya. Amen. Haleluya. Oh my God. Ngoba uThixo mayifikile uba khona utshintsho. Hey. Ndazi basebenza kanjani ikhonto Hey. ukuze kubonakala amandla ufuneka uqale umoyike uThixo. Hallelujah. Hey. uThixo asiveze. Yes. Hey. uFaro wathi abamama banikeza umthetho ukuthi baba uthobelanga bazobulawa, Ngcwele. kodwa zange babulawe Oh my God. ngoba uThixo wayazi baboyike yena. Banqoba uThixo wabe sebafihla. Ngcwele. Haleluya. Amen. Entsindisweni yakho Hey. kungenzeka bakhona umuntu omphilelayo. Hallelujah. Insindiso yakho awuyiphileli Thixo, Amen. Oh. uyiphilela umuntu othile. Hallelujah. Usindiswa kuphela ngecawe ngenxa yoba kukhona izinto ozoyikayo. Hey. Uyoyika ukuphila ubungcwele ngoba kuthiwa xa ngabe usindisiwe uphila ubungcwele uba semva, uyashiyeka ezintweni. Hey. Oh indaba. Yho, ndiyambonga uThixo uba ndishiyeke ezintweni. Yes, oh my God. Hey. Kodwa ndingashiyeki kwizinto ezibalulekileyo. Fumana isithaba sezulu. Ndishiyeke kwizinto ezibuvuvu ezelilizwe. Into zehlabathi. Ziyeke. Oh, fumana isithaba sezulu. Oh my God. Insindiso kaThixo. Ewe. Phila kamnandi ubomi. Kudingeka intliziyo yakho. Yes. Eh, njalo tata. Haleluya. Haleluya. Udinga impilo yakho. Yes. Udinga umzimba wakho wonke. Yes, inhliziyo yakho. Ungamnquli ngengalo. Hey. Okanye ngomlenze. Umnqule ngomzimba wakho wonke. Hallelujah. Hallelujah. Oh my God. And insindiso noba unomntana omfumene ongatshatanga iyaphila. And noba umamkela uYesu pregnant ubujola uyaquka. Uyiphile insindiso. Hallelujah. Akuyo excuse into yoba uthi ndi-pregnant okanye ndinomntana mfumana ngaphandle komtshato. I-boyfriend ayizufuna ukumondla. Noba ingangafuni ukumondla kodwa ubuhleli kuYesu, uYesu uzomondla umntana wakho. Bakhona abantu abatshatileyo, bakhona abantu abahlalisanayo, behlalisana behleli nabantu kodwa abondliwa abantwana babo. Bakhona abantu abazekwayo abangatshatanga ngokaThixo, abondlelwa abantwana babo, imali iphume ibheke esimokolweni, ayize ebantwaneni. Oh my God. Oh. Ungcono kangakanani wena? Hallelujah. Oh my ngcwele. Oh sincede baba. Silungise. Oh. Silungise. Kodwa uThixo Oh. xa ngabe uyilahla, umlahla utata umntana, Hey. uThixo uzokunikeza utata umntana onguye. Onguye ongasoze akuphoxe. Utshate. Oh. Hallelujah. Haleluya. Yes. Hey. uThixo uyasikelela. Hallelujah. Oh, mana uzibekele kuye. Musa uba nexhala ukuthenga ngebheke, uthenga ngegwinya, Oh. uthenga ngamanqele enkukhu. Hallelujah. Une-value, unexabiso elingaka. Uthengwe ngamadolo enkukhu kwa-K F C. Hey. Wawugqiba une-value engaka. Hallelujah. Uthixo akubekela izinto ezibalulekileyo. Hey. Kodwa uvele uthengwe nge-45 rand ibheka. Hallelujah. Oh my God. Nditsho noba kungathiwa uzotshata i-white wedding, ake ayikekho indoda engaba nemali engakulobola kufikele kwi-value kaThixo. Hallelujah. Yes. Imiliyoni ayiyonto kuyo. Mongcwele. Kodwa Hallelujah. ilobola yenzela nje ubudlelwane phakathi kwefemeli. Kubonakala irespect kuba le ndoda iyakuhlonipha. Hallelujah. Oh my God. Haleluya. Ayikho ngemali. Hey. Oh. Siyabonga. Hallelujah. Asihlole. Amen. Zii-basics ezi. Oh my God. Asihlole siye kundoqo. uMoses ubona umlilo kuchapter 3. Hallelujah. Oh mongcwele. Uyazihambela uMoses wolusile Oh my God. kwindawo yesiqhelo eHarmanasi. Mongcwele. Oh. Uziyela ngasesipa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Njengesiqhelo Oh my God. uziyele emall. Amen. uMoses engumhlali waseHarmanasi. Hey. Kodwa kwaba khona into engaqhelekanga. Hey. Oh, wafika uYesu. Ngale mini Hey. waziqhuba izimvu waze wafika endaweni kaThixo. Hallelujah. Oh my God. Khona izinto ongazenza. Hey. Uhambe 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 uthi ngoba ungekabonani noThixo. Oh my God. Uqhubekeke nendlela, khona izinto ongaziqondiyo, uphinde uba wena uyaziqonda. Hey. Oh my God. Kodwa kwenzeka uMoses mayifika kule ndawo wafika kukhona umlilo. Oh. Oh my God. Kodwa lo mlilo usemthini. Hallelujah. Hey. Imimangaliso. Le nto yenzelwa mna nawe uba ityhola lisitsha. Imimangaliso. Ngoba kwakuthethwa ngokuthathelwa ngomlilo ohambayo. Kodwa Hallelujah. ndiyaqala ukuthi umlilo wawuvutha usemthini. Oh. Ngoba selithi iBhayibhile isithunywa sezulu sasisemlilweni. Hallelujah. Ngamanye amazwi ayingumlilo omileyo. Yes. Haleluya. Amen. Wayenombingeleli ongutata wenkosikazi yakhe owayemulusela izimvu, akazange awubone umlilo. Hey. Wayephethwe uMoses, ephethwe yile ndoda enguMidiyani, kodwa uMidiyani zange ambone umlilo. Idlelo lokulusa izimvu waliboniswa kuMidiyani, kodwa uMidiyani zange ahlangane nomlilo. Hallelujah. Hey. Bakhona abantu ohamba nabo eHarmanasi futhi bayatsho uba basindisiwe futhi bakhonzela kwi-upstairs, bakhonzela kwizindlu ezinkulu, kodwa bakahlangani nomlilo. Hallelujah. Ngoba igospel nina Kristu Yesu ninento yohluka ngayo kuneyabantu. Kungako singena-uniform yangaphandle, kodwa sine-uniform yangaphakathi. Sincede bawo. Oh, siyabonga Simakade. Oyingcwele. Jesus. Jesus. Yebo, bayahamba abantu bayokhonza futhi banxiba bahle, bathenga impahla zikanokutsho, kodwa bona abakayinikeli impilo yabo. Hey. Oh, Jesus. Oh my God. Oyingcwele. Hallelujah. Nkosi Jesu. Oh my God. Siyabonga Nkosi. Sincede Nkosi ngempilo zethu. Lithi iBhayibhile, Oh. Sihlale wawubona lo mlilo uMoses, sihlale sibhekile. zangajonga zimvu, zangajonga kuFaro, zangajonga kukumkani wakwaMidiyani, umbingeleli uyise wonkosikazi wakhe, kodwa wajonga emlilweni. Hallelujah. Amen. Oyingcwele. Emva kobe ujongile umlilo, lithi izwi lenkosi, wathatha i-step. Hallelujah. Oh God. Thank you, Jesus. Thank you. Wasondela Oyingcwele. emlilweni. God. Wakuyasondela emlilweni, Hallelujah. ngoba kule nto insindiso uma uyijonga ukude ngeke uyibone, ngeke uyive, ngeke uyibambe, ngeke uyiphile, ngeke uyihambe. Hallelujah. Uthi uJohn salufa Hey. ukhanyiselo lwehlabathi. Oh my God. Sathetha nalo, Amen. salibamba ngezandla, Thank you, Lord. sadla nalo, Thank you. sasela nalo ukhanyiselo Hallelujah. lwehlabathi. Siyabonga Nkosi. Ngoba idinga usondele. Hey. Ewe. Kudala ukude, idinga usondele. Hey. Hayi, uMoses Amen. akathembanga muntu, Thank you, Lord. akathembanga Midian. Oh my God. Wazilibala igusha, Hey. wathi, Thixo, ndibona into engazange ndayibona, kodwa namhlanje ndiyasondela. Le nto ndiyibona kule ndawo zange ndayibona. Andibonanga abantu batshisayo, kodwa khona umlilo semthini. Yintoni le ndiyibonayo? Wasondela. Oh my God. Uma eqala ebakufutshane, Oh Jesus. lahlokome lasekhaya ilizwi, Hallelujah. lahlokome lenkosi uYesu ilizwi. Oh. Akabuzwanga igama lakhe uba ngubani lusondelayo. Wathi mazi wento zonke, undinguye, ndinguye oyekhona khona ozayo masinyane. Wathi, Moses, Hallelujah. khulula imbadada, ngoba lo mhlaba kuwo awufani wamaMidiyani, awufani waseJiphutha, ungumhlaba ongcwele. Yazi kudala uzula, kudala ukhonza, kudala uhamba wadla, kodwa into ekubambileyo zimbadada. Khulula imbadada, le ndawo ungene kuyo ingumhlaba ongcwele. Siyabonga Simakade. Oh ngcwele Baba. Siyabonga Nkosi wethu. Yonke into ongayidinga, Oh. awuve kuligama nje uba usindisiwe, kodwa uma usindisiwe, usindisele, usindiswe ezintweni ezilutshaba lwakho. Hallelujah. Oh my God. Oh. Phila ngcwele. Oh. Amen. IBhayibhile zangalibazisa uMoses, Oh my God. zangabuza bangubani elithetha naye. Hallelujah. Utheni ukuthetha umntu emlilweni? Oh my God. Wathomula imbadada, Hallelujah. wayewa phantsi ngamadolo. Oh my God. Inkosi yaqalisa ukuthetha naye. Oh Jesus. Ufa besithi abantu uThixo uyathetha, Siyabonga kodwa Nkosi. wena zange wamva uThixo ethetha. Ufa Hallelujah. besithi abantu uThixo ubanikeze umsebenzi ongcono. Kwindawo ebesebenza waphakamisa kodwa wena zange waphakanyiswa. Awukwazi ukuphakanyiswa nguThixo. Oh my God. Zimbadada. Jesus. Hallelujah. Khulula imbadada. Oh, Hallelujah. siyabonga Nkosi. Ngoba lo mhlaba ngumhlaba ongcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Ukuzikhila. Oh, Hallelujah. Jesus. Uvele qala esemthini okanye esehlathini Amen. esetyholweni ngokuvela enodinga noMoses ezobona noMoses ubuso ngobuso entabeni lethu izwi lenkosi weza uThixo wahlala phezu kwentaba Amen. wathetha noMoses kodwa kule ntaba ndifuna uzijonge izinto ezingohluko kule ntaba kwaba khona ukunyikima into engaqhelekanga Amen. yashukuma intaba Hallelujah. ngoba kungenzeka kuthi kanti unentaba ongayaziyo uba ungashukumisa kanjani ekusindayo Hallelujah. ngenza bakhona into engumthwalo ebomini bakho Oh my. kukhona ukuthi ungoyijonga kube ngathi ngeke isombululeke Hallelujah. noba sowujonga ngapha ujonga ngapha ngeke uphumele kule ntaba Amen. kodwa ndifuna ukuxela uba lona uthixo uyayinyikimisa Ongcwele. intaba le ntaba ingathi ngeke iqhekeke le ntaba ingathi ngeke iwe kodwa mhla wafika uthixo Oh, Jesus. wathetha uthixo noMoses ethetha ngenduthu esemlilweni kutheni lento kufuneka kube khona umlilo Amen. umlilo nguwo oveza izinto ezingabonakaliyo ukuba ngoku singabasa apha endlini Amen. kule methi mhlawumbi ungavela izinto ngaphansi ezibalekayo Amen. ngoba umlilo uvumbuza izinto ezingabonakaliyo Amen. Oh my God. haleluya Amen. umlilo kuthi kukhona isifo esingabonakaliyo enyameni yomuntu kodwa umlilo kaThixo ufika uveze ukuthi kunento ezimeleyo kule ayiyo character yakhe kuthiwa kokwenu uyageza kuthiwa kokwenu umameli kuthi uthanda lena uyathuka uthanda leya awubeva abazali bakho abayiboni kukhona into efihlakeleyo isosi yongamameli kwakho Oh my God. Hallelujah. kukhona into eyenza uphile ngolu hlobo ophila ngalo kukhona into eyenza uhambe ngale ndlela ohamba ngayo kukhona abantu abaqalayo mhlawumbe basenkonzweni andifuni kuthiwa hayi ke bekufike umuntu othile wasimosha siqala uphuma nge-12:30 ecaweni amen Amen. abanye baqhele bayazi bango-12:30 basezindlini amen Amen. andifuni iphume nami haleluya Amen. haleluya Amen. oh azoyishiya Amen. lethi ibhayibhile kwincwadi yokumkani kwakukhona chapter 18 kumkani wokuqala chapter 18 kwakukhona abanquli bakaBhali abakhonzi bakaJezebeli Amen. bengamawakawaka Amen. okanye bengamakhulu Hallelujah. ukhona umprofeti kaThixo emnye uEliya Amen. lithi izwi lenkosi uEliya waba nenhlanganiso nomyeni kaJezebeli uAhabi wathi uEliya uthi uThixo xelela abakhonzi bakaBhali sibona nentabeni Amen. uThixo uzaba khona Hallelujah. siyobingelela uThixo ophilileyo Oh my God. lethi iBhayibhile beza beyinqwaba wezwa uEliya ehamba nje noGehazi kuphela Amen. lethi iBhayibhile wathi uElisha uEliya mabazikhethele inkomo azobingelela ngayo benze isibingelelo wathi mababize uThixo wabathoba umlilo Amen. Oh my God. Uthixo wabo zange awuthoba umlilo. Hallelujah. Kwalixesha lika-Eliya, ndizokhawulezisa. Kwalixesha lika-Eliya. Amen. Lethi iBhayibhile uEliya waya kuThixo. Wathi Thixo, ngenxa yaba bantu naba bakhonzi bakaBhali, Amen. ndiyazi ndingumprofeti kaThixo, ndingumkhonzi wakho, ukuthi abantu banqula uBhali ngoba bengakwazi. Amen. Abawazi amandla wakho. Bavele kuthiwa kukhonza iifoto zoAshera, Hallelujah. imifanekiso yoAshera, kukhonza izithixo Bhali. Bavele isenziwe, abayazi uba ukhona uThixo wayekhona. Amen. Hey. Ndicela namhlanje uziveze, uthoba umlilo. Amen. Amen. Ithi iBhayibhile uThixo wehlisa umlilo, Hallelujah. walidla idini. Oh my God. Sithetha ngomlilo, sithetha ngomlilo. Hallelujah. Okumkani besibini chapter 1, ethi iBhayibhile uEliya uthetha, kuthethwa naye nguThixo. Othi uThixo, kukhona indoda endikhubekisayo, Amen. yayikade ndinqula, kodwa ithe yakuvelwa ingxaki, yathi abakhonzima wayobuza kuBhelezabhubhe. UBhelezabhule yinkosi yamadimoni. Bayobuza kuyo uba le ndoda ingaphila na, wayazi. So ithi iBhayibhile uEliya wamendleni yabakhonzi bale ndoda, wababuza ukuthi ngaba akusekho Thixo na kwaSirayeli, lento niyobuza kwinkosi yamadimoni. Hallelujah. Bangaphi abathi sebamamkela uYesu kodwa baphinde baye emagqirheni? Bangaphi abathi sebamamkela uYesu baphinde baye emaxhweleni? Bangaphi abathi sebamamkela uYesu baphinde baye kwinkosiyazi bayovumisa? Hey. Ethi iBhayibhile bathi sithunyiwe. Amen. Wathi hambani jikani ixele inkosi yenu uba ayizuba saphila ngoba engayanga kuThixo. Inkosi yabo yathumela amadoda ayi-50, yathi makabanjwe Eliya bulawe. Xa befika kuyo Eliya bathi, mkhonzi kaThixo, Amen. yehla encotsheni yentaba. Wathi uEliya, uba nithi ndingumkhonzi kaThixo, mawehla umlilo ezulwini ukudle wena amadoda wakho amahlanu ohamba nawo. Amen. Ngamanye amazwi, umdle nomkhosi wakhe. Wawuthoba uThixo umlilo ezulwini, wazidla intshaba. Kweza wesibini enye i-50, wawuthoba umlilo uThixo, wazidla intshaba. Hallelujah. Amen. Ndithetha ngomsebenzi womlilo. Asimele ngeenyawo zethu. Nkosi, wathi uBawo esezulwini, lona ngunyana wam oyintanda, mveni yena. Oh my God. Hallelujah. Oh, Jesus. Into ebangela uba impilo engcwele ibe ngathi inzima, awukasondeli kuYesu, awukasondeli emlilweni Hallelujah. kaYesu. Hey. Mafunda kwincwadi yesityhilelo chapter 1 uverse 14 uya ku-16, uyambona uYohane, uyamxela uYesu Hey. uba ebusweni bakhe kubaleka amalangatye omlilo. Uyamxela ukuthi inwele zakhe, iingubo zakhe zazimhlophe njengoboya bezimvu, njengekhephu. Uyamxela uthi ezinyaweni zakhe yayingumlilo. Uyamxela uthi emlonyeni wakhe waphuma iswedi yomlilo, ezandleni zakhe kwakukhona inkwenkwezi. Uyamxela uYesu. uJohane wayengahlelanga nompostile, wayengahlelanga nomfundisi, wayeboniswa nguThixo ngoba wafundiswa, wayigcina imfundiso. Hallelujah. Amen. Wahamba ngemfundiso ngoba uma ngabe ungahambi ngemfundiso, kuzonoba umfundisi sediniwe, edinga abantu abazomthandazisa, kungabikho mthandazi. Oh, Jesus. Ngeke ndikwazi ukushumayela, ndihlabelele, ndithandaze, ndinikele, ndiasharishe, ndiathende enkonzweni, ndiyosula izitulo, ndimnye. Hallelujah. Ndiyakuthinga. Hey. Oh my God. uYesu wayengenokwazi ukuzenza ngayo izinto, kungako abantu abafundi bokumlungiselela, kwabakhona oomama bokumlungiselela. Oh my God. Hallelujah.